Yeah, was chain talk, Mr. Punch after punch. Aha, Audio Groove Records. Yeah. Entwana yama ungitshela enhle kwenzakalani ngalogelo waseGazi uMatops. Yo, hi, it's a long story. Hey. Wena nje vula indlebe ulalele. Okay. Yewazakela igama lakhe nguThobile. Beka Blome kaSlam, umntwana onenhlonipho. Ithama lakhe security all asipane emakhishin bongeke umthole estradini ugela uhlala sendlini. Beka smart, enceda abafundi ngemaths, funda umatric, every Sunday umthole church. She's a leader yekhwaya iphimbo lakhe lengelosi. Ujabi ingane kamfundisi bekane crush kuye. Waze wacela ukuhamba naye baye ku-matric dance. Bathandana serious, babanika ama-blessings. Both of them banomqondo kokwenza imali. uThobile uthengisa ama-perfume, uJabu ne-barbershop. Abazali ba-proud ugela uphasile umatric iblazi uthole nebhazari uyofunda e-TUT. uJabu ufeyile matric ufuna ukusupplementa nenhliziyo yababuhlungu. uThobile sehamba ye-varsity. Kulo mhlaba siphila one time. Show me your friends, I will tell you your future. Yeah. Ungalingi uthembe anyone. Ungalingi uthembe anyone. Kulo mhlaba siphila one time. Show me your friends, I will tell you your future. Yeah. Ungalingi uthembe anyone. Ungalingi uthembe anyone. uThobile una 4 months efikile evarsity. Uhlala eresi neroommate yakhe igama uSindi. Enothi gele ebhanka amaklasi ethanda ubumnandi. uThobile unaka incwadi lo mntwana ufocus. uSindi wamconvince ukuthi baye bomnandini. Wamboleka idress empintshayo emveza amathanga. Bathi bafika eklabini all eyes on her. Unamahloni it's for the first time afike egrooving. Noma bazama ukumshela bekangangeneki. Kanti kunobhuti ozomchama wagcina sethatheka insizwe ephatha imali. Edabuke eNigeria bahlala phansi baringa bathi kusana kangcono. Akabona ukuthi kunempisi ezimbhekile. Bamlethela isiphuzo basifakela iphilisi. Waphuza wadaka waquleka wanyamalala. Waphaphama esewarehouse namanye amagenzi ethunjiwe. Kulo mhlaba siphila one time. Show me your friends, I will tell you your future. Yeah. Ungalingi uthembe anyone. Ungalingi uthembe anyone. Kulo mhlaba siphila one time. Show me your friends, I will tell you your future. Yeah. Ungalingi uthembe anyone. Ungalingi uthembe anyone. Yo, ntwana yami yazi ngalendlela ongibekela ngayo enhle kule story singizwisa ubuhlungu. Kule country abantu besifazana bekho safe. Hey. And yithi thina amajida kumele siba protect. Ya iqiniso lelo boy, iqiniso.